Ule exam question ithi simplify the following expression fully. Mawuhlangene nesibalo esikanjena observe ukuthi ne expression enjani. Uyabona ukuthi sinama rational expression okumele siwa minus, yabo. So mawune subtraction or addition uyakuphoqa ukuthi uthole into ekuthiwa i-lowest common denominator, i-LCD. Sizwana. LCD inendlela yayo uyithola. Uthola kanjani LCD? Uthola ngokuthi uthathe ama denominator akho mayingama expression kanje. Not ama whole number, ama expression uthi uyabona ukuthi anama variables. Uthatha wathathe wafaka kwi denominator wahlanganise kanje, yabo. Wakhetha kanjani? Mayikade efana ama denominator akho, asithi nala kuno x plus u3. Asithi kuno x plus u3 la, nala yabo, nala nesinobani sino x plus u3. Uzothatha eyodwa i-denominator ube LCD yakho. Kodwa kube bese no squared la. Uzothatha le eno squared kuphela, le enganawo squared uyishiye. Yabo. Bese ke la kule case yethu ngithi uyabona ukuthi sinama denominator angafani. Uzowathatha uyi2 ke ube ama LCD akho, yes. Ngoba wafana, yabo. Makhona ongafani okuhluke kodwa uyakuletha ku LCD yakho, yezwa. Bese lokho okufanayo uthatha lokhu kune highest exponent, yabo. Ngoba kuyenzeka ukuthi ube khona ama expressions amaningi kanje, asithi ukhona x plus u3 squared la. Uyabona kule situation ukuthi sokunama brackets awu3, uzothatha sithe uzothatha lokho kuno x okuno squared angithi lokho okufanayo, bese lokho okuhlukile uyakuletha mawufike kwi situation ekanje. Kodwa ke thina sekule situation ke ngabe ngisakudida. Thina sikule situation yokuthi sinama denominator angafani. Ngoba sinama denominator angafani siwathatha uyi2 ebe LCD yethu, yabo. Asenze ke sifake LCD yethu ke la, yabo. LCD yethu u-x ngapha, u-x lana, x unalana, u-plus minus la, u3 no2, sizwana. Siwenzani ke lama denominator ethu? So wasebenza sekuthini sikwazi ukuthola ama numerator ethu. Bheka unomthetho ukuthola ama numerator ethu. Uqale uthi LCD divided by i-denominator yale term osuku uqondane nayo, bese uthole i-answer, right? Mawuthola i-answer ulandela ku step sesibili, uthi i-answer yakho times i-numerator yakho osuku uqondane nayo, bese uthole i-numerator entsha, sizwana. Le numerator entsha ke usuzoyiphantsa la nayo, bese uphinde the very same process for i-term elandelayo yesibili. Asiqale ngale term yokuqala. I-term yokuqala yethu angithi LCD yethu bani x plus 3 angithi no 2 minus x. Konke lokhu uzokudivide nge-denominator ye-term yethu yokuqala. Denominator ye term yokuqala ubani u-x plus u3, right? So bese sithola leyo answer yethu angithi isebenzisa le equation le. So bese sithola i-answer yethu ke esoyithola la uzoba ubani
lo uzodividana nalo kusale uba u1 1 times lo zoba u2 minus x, right? Yona a wethu ke lo, yambo. Lo a wethu yangithi ngitheni? Ngithe so multiplier nobani ne numerator yethu. Numerator yethu kule case u5 ke. So thi times 5, yabo. Le step lesi kuyasitshengisa ke la usiphanje la. Yes. Kodwa ke ngoba sizama ukusave isikhathi for le video uzobe uya expanda ke istep esilandelayo. So 10 minus 5x, yabo. Ngakho ke ngizomfaka lana ke u10 minus 5x, siyabona. Suyadlula ke uya futhi kwenye term wenza the very same procedure, kodwa ke usushintsha i-denominator, usufaka i-denominator ye-term yesibili. Denominator ye-term yesibili u2 minus u-x. Lo uyamcheck ukuthi udivide kanjani ke la, yabo. Lo uzodivide nalo kusala u1 1 times lo uzokusala u-x plus 3. So uyamthatha lo x plus 3 wakho uzomultiplier ne-numerator yakho njengoba sivumelene okubani nayi liphatha sikuyona ubani u3 yangithi. U3 uzobe usungena phakathi. Le step lesi uzobe usuyasibhala ke la. Yes. So sibhala phakathi ke. Bese step esilandelayo uzo-expanda, ma-expanda uzothola u3x plus u9. Angithi. Kodwa ke thina sine-sign le negative la. Une-sign negative kumele uyiconsider nayo. Uyiconsider leyo sign ngithi khona negative 1 uzomultiply la negative times positive or negative 3 negative 3x ngithi simfaka ngaphakathi bese kube negative lo songaphandle times negative times positive 9 zoba ubani zoba negative 9, siyabona. Kodwa wena uzwenza zonke step masiqa usitshengisile lesi bese ulandile ngalesi so expanda step by step. Yeah. Mawusufikile ke lana ke kulula. Mawusufikile la usu-add ama-like terms. Ama-like terms yazobona ngani? Ama-like terms yakho wabona ukuthi abe nama-variables afanayo including i-exponent yakhona. Uyabona lokhu no-x, uyabheka uno-x kuphela, nakho no-x kuphela, nama-constant nawo uwa-add wodwa. Sizwana. Okay, bheka. Answer yakho izoba ubani ke la? Izoba equal to sithi siqale ngo10. Siqale ngama-variables. Ama-variables the ngithi lo nalo uyafana. Zoba u-minus 5 minus 3 zoba ubani ke lo minus 8x ngithi. Siyambhala ke lo negative 8x negative 8x. Siyabona. Bese uze ngama-constant akho ubani u10 minus 9. That will be positive 1. Yabo.
bese ke LCD yethu asikho isidingo sokuthi uqhubeke noku-expanda. Asikho isidingo soku-expanda. LCD yethu ushiya nje nje. Ya, weno-3 la, weno-2 la, siyabona. Hayi masufike lana usuqedile. Sekumele uwazi ukuthi ama-marks akho alele kuphi. Lo u-3 marks. Uzothola i-answer yokuthi uzothola i-final answer ngithi. Uthole ne-steps ukuthi ukwazile ukuthola i-numerator yakho, ne-steps ukuthi ukwazile ukuthola i-LCD yakho, u-3 marks. Hayi, uzobe usungichazela ukuthi ikuphi la usala khona ukuze sokwazi ukulungisa. Siyabonga.